Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazo indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebe khulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba kuyizona ezihamba phambili namuhla. Bekuphume nesinedolo kumkhosi womhlanga. Abasemphithi bahlomule ngeinsiza kanti owasemsinga ukhuze yokuhlukunyezwa kwabesibhuda. Sanemukelene nebeselo kwindaba zethu ze1KZNTV. Bebengangozulu emakheni abantu neintombi nto ebeziyingxenye yomkhosi womhlanga wakulonyaka esigodlweni keMachobeni ngwavuma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mkhosi uyisendlalelo somkhosi womhlanga omkhulukazi noba sesigodlweni enyokeni kwaNongoma. Bezingangozulu ebheke emakheni intombi zomhlanga eziphuma kuzo zonke izinkalo zesizwe sikaMthaniya ebezizobeka umhlanga esigodlweni eMachobeni ngwavuma. Lapho ke ongangezwe lakhe azemukele khona ngenhlokomo njengoba indlula mithi edla kwezindi ihlahla kanye nendlunkulu kaZulu nesizwe sayo bazemukele ngenhlokomo lezi intombi ukuzobuka ubuhle bazo iziqashiya njengoba bezizobeka umhlanga. Ezinye zezintombi esibe nenkulumo nazo kulolu suku namhlanje zikhombisa okukhulu ukuyigqaja ngobuntombi bazo zakhuthaza nalezo ezisemakhaya ezemukele ukugxekwa ukuba zingadikibali kepha ziqhubekele phambili ngokuzigcina. Ngenza lento ngoba ngiyayithanda into nginogqozi nofuqufuqe enginalo ngalo. Ngiyezwa abantu uma bakhuluma ngathi besigceka besha lokho nalokho bayasho nje izinto eziningi kodwa bathi ngithi kulabe bakhona bafisa ukwenza lento esiyenzayo bangeza sibavulela izandla ezimhlophe and lento engiyenzayo ngiyayithanda. Akusho ukuthi ngiyezwa abantu bethi ngoba senza lento sizoshada yini, akusho ukuthi sizoshada but ukuze igcina nje kwethu ngiyayithanda lento engiyenzayo and nginogqozi nofuqufuqe nginalo ngalento ngizwe egazini ukuthi lento le ngizoyihamba ngize ngifike ezingeni okumele ngifike. Namhlanje ngijabulile ukuba kumkhosi womhlanga wala engwavume ngoba lokhu kukhombisa ukuthi ukugcina kwami akuphelele emoyeni. Ngiyakwazi ukuthi ngihambe umkhosi womhlanga lapho suke sihambisa khona umhlanga esigodlweni senkosi siphinde futhi sihlangane nesilo sethu samabandla. Silo misuzulu kaZulu ithini ukhuthaze nabesilisa ukuba mabangazivaleli ngaphandle makunomkhosi womhlanga ukuze bezokwazi indlela yokuziphatha kanjalo nokuphatha izintombi zomhlanga. Bantu bami nginsizwa zibe khona njengani ngokwesibalo ukuze ifunde ukuze insizwa ngoba yibutho lelo lifunde ukuthi kumele beyiphathe kahle eduze kwenu ngoba ningomama bethu bakusasa. Abakhwenyana ke benu abazeke nabo bezoba kanye nathi khona la ukuze befunde ukuyiphatha phambi kwenu bengenzi lezi zinto abazifuna ukuzenza le emakhoneni ngoba sekuyiphula umthetho lokho. Ungqongqoshe omnyango wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal ungqongqoshe uNtuthuko Mahlaba ukhuthaze izintombi ukuthi zingagcini ngokuzithiba ocansini kepha ziziqhelanise nezidakamizwa ngoba lokho kungabeka impilo yazo engozini. Engifisa ukusho kini ukuthi ningayithibi kuphela kwezocansi kodwa nasezidakamizweni. Sike sabona ngapha ingane eEastern Cape kwathiwa kufa ingane ethaveni ezincane. Nathi njengabazali asikadeni ingane ukuthi zihamba ziyaphi. Awungalali nje ingane ungayibonanga ukuthi yephi. Omunye wanomehlo kuyena ogada intombi zomhlanga uMavis Mlambo ucele uxhaso okhulumene ecela izintombi bathi ngoba zihlukene izintombi abazigadayo ezinye ziphuma emakhaya adla imbuya ngothi bathi uyafisa ukuba kube noxhaso oluyozenza ukuthi zibuke ngokufana nezinye izintombi. Esikhala ngakho sikhala ukuthi sichaseke ngoba siphethe nezintandane ezinganabane ezinganangisho imvunulo bobaba. Siyathanda ukuthi sichaseke njengoba nazi kanjena nje ingathi ingane mayibona ezinye zigqokile bese yayinyeza. Sinalokho isikhalo sami lapha sikhona ukuthi asichaseke phela sithengele ngoba ikhona esiphethe ezinganabane. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni engwavuma. Osomabhizinisi abasebancane abaqhamuka ngaphansi kwesifunda uMgungundlovu bahlomule ngeinsiza ezobalekelela ukufukula amabhizinisi abo. Edlulisa leminikelo umeya lomasipala uMzizuma uthi lena ngenye indlela yokunciphisa ububhe emphakathini njengoba izinga lobubha liphezulu kulesi sifunda. Umsholozi uthi ke ziningi ingqinamba eseyihaqa isimo somnotho kuleli ikakhulukazi ke eMgungundlovu kepha banethemba lokuthi ke lemizamo izobuyisa ithemba iphinde idale namathuba omsebenzi.
Baveze injabulo osomabhizinisi abasebancane ngoxhaso abalitholile. Owesifazane ongusomabhizinisi oqwala izinwele empendle kanye nowesilisa osebhizinisini labakhiqiza okuhlukile okulekelela elibeni uma kukhwezwa. Babeke kanje bekhulumela abanye osomabhizinisi. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngalolu xhaso esilitholile ezosomabhizinisi abancane. So ezendaweni yasemakhaya sibona ukuthi izolekelela kakhulu because akulona ibhizinisi elandile kakhulu emakhaya. So ngizizwa ngijabulile kakhulu namhlanje. Sithemba ukuthi kuzosebenzeka kuzoqhubekeka yonke into. Uxhaso esilitholile lizosilekelela ngokuthi sikwazi ukuthi sikhiqize kahle iproduction yethu ngoba nayo ne-generator njengoba sinento ye-load shedding. Yasilekelela ukuthi sikwazi ukuthi ngesikhathi uhambile ugesi siqhubeke sikhiqize sikwazi nanokuthi sigubhe kahle emathuneni uma sificana nezindawo ezingalungile kahle nokupenda ke kwayo ishield le yethu ukuthi sikwazi ukuthi spende ngokusheshsha singabe sisebenzisa ama brush but sisebenzise izinto zokuthi ispray gun. Imeya yomasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma uthi lolu hlelo luzoxosha ikati eziko. Lolu hlelo ke silithanda ngoba luzokwenza oqala ukuthi lwenza nje ukuthi abantu bakwazi ukuthi kube khona imali engenayo kuleyo muzi, lekelela ngeincome generation, okwesibili nokulwa nobubha, poverty alleviation, kodwa futhi lilekelela nokunciphisa ukungasebenzi kwabantu ngoba kusezingeni elikhulu la eMgungundlovu. Kodwa futhi kuyalekelela kakhulu nasekwenzeni isiqiniseko sokuthi kufukuleke umnotho ngoba uma uthuthukisa osomabhizinisi abancane ucwaningo liyaveza ukuthi lokho kuyahambisana nokuthi kukhuphuleke umnotho. Ucwaningo kodwa futhi liyaveza ukuthi uma sisupporta kakhulu silekelela kakhulu osomabhizinisi abancane ila singakwazi khona ukuthi kudaleke kakhulu amathuba emsebenzi. uZuma uthi bayikhuphulile imali abazoxhasa ngayo ngonyaka ozayo. Siyafisa ukuthi sibakhuthaze kakhulu osomabhizinisi bethu abancane ikakhulukazi abasemalokishini nasemakhaya ukuthi baqhubeke nokuthi babe seyinhlelweni zokuthuthukisa umnotho. Siyafuna ukuthi sibophezele njengomgungundlovu nemikhandlu nje engaphansi kwasemgungundlovu ngokuthi sizoloke sibeke eceleni imali yokuthi bakwazi ukuthi bathuthukise. Ngonyaka odlule weyimali sasibeke nje imiliyoni. Kulonyaka esikuwona weyimali esiqale ngoJuly sasibeke u5 million ukuthi sikwazi ukuthi sibalekelele osomabhizinisi bethu abancane ukuze bakwazi ukuthi babambe iqhaza. Kanti uZuma uphinde wakuveza ukuthi laba abahlomulile bangaphinda futhi bafake izicelo zabo ngonyaka mali ozayo. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Isifundazwe KwaZulu-Natal esande kakhulu kusona izigameko ezingezinhle zokubulawa ngesihluku nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Umasipala kwaseMsinga ube ngabanye bomasipala bakhuze lesihlava. Lokhu bakwenza emcimbini waminyaka yonke kuMsinga Women's Summit eMphelankani. Lapho kugcizelela khona ukuthi kumele kufundiswe nabantu besilisa ngokuziphatha, ukuzihlonipha kwabo kanye nokubaluleka nje komuntu wesifazane. Umasipala uMsinga ube ngomunye wamasipala bakhombisa ukubaluleka nokweseka abantu besifazane kulolu hlava babhekene nalo lokuhlunyezwa kanye nokubulawa. Inkosi yesizwe sakaMabaso iveza ukuthi kuyakhathaza kakhulu lokho kwenziwa ngabantu besilisa. Kuyakhathaza kakhulu esikubona kwenzeka kubantu besifazane kwenziwa abantu besilisa okufanele ngabe abantu besilisa bayabavikela ngayo yonke indlela. Impela Umkhosi bendabuko siyagxeka futhi simelana ngayo yonke indlela ngalesihlava esibi kangaka esenzeka kubantu besifazane. Kodwa ngicabanga ukuthi mhlambe into engasiza kuyaphambili ubuholi bomdabu kuyofanelekela ukuthi sibe nayo into ebizwa ngokuthi imbizo ukukhuthaza abantu besilisa ukubaleka nokuvikeleka kwabantu besifazane. Kanti umeya walomasipala Dr. Felinkosi Sikhakhane ubesenxusa abantu besifazane ukuba beqikilele ukuhlala bephephile. Nalapha sikhulumile futhi kakhulu ukuthi abanake umuntu engavele ehleze ekhaya yedwa wesifazane bengekho abanye avule nje iminyango yonke avule amasango konke. Siyabakhuthaza ukuthi abawavale amasango bese beqikelela ukuthi akekho umuntu ongenayo kalula nje endlini ngoba siyabona ukuthi konakele manje ezweni. Siyakhuthaza ke kakhulu
umphakathi wakithi nala kithi eMsinga ukuthi akungabi bikho umuntu ohluleka ukuba uma ewesilisa akhulume nje nowesifazane bavumelana uma bevumelana uma bengavumelani ahamba yofuna umunye akayoza avumelane naye hayi uma bamba ngenkani siyakukhuza kakhulu lokho. Khona manjalo kuwo lomcimbi kube sekufundiswa besifazane ezigabeni ezahlukene. Bazobuyela emakhaya bekhuthazeke kahle nabasha bomakoti abasebasha khona abakhuluma ngalokho ukuthi beyiphathe kanjani eganeni kwabo kube nalabo futhi asebeshonelwe ngamadoda abo abangabafelokazi fanele bayiphathe kanjani. Kuyafundwa nje impela ngosuku lwanamhlanje uyikonje ukudansa nje nokujabulela ukugida nje cha kuyafundwa impela namhlanje baphuma nje basese kakhulu khona babuye nako. Kanti omunye wabesifazane uveza ukujabula ngalomcimbi abawuhlelelwe ngumasipala uMsinga. Ngizizwa ngijabule kakhulu njengoba uMsinga Municipality usenzele lo mcimbi namhlanje nje sisizwa kumnandi sikhuthazekile kuningi esifundiseke ngakho nje umama ukuthi kumele ayiphathe kanjani umama nenkolo umama nesiko umama ekhaya lakhe sijabule nje kakhulu siyabonga kuMsinga Municipality konke usenzele kona sithi phambili ngomsinga phambili. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV esemsinga. Ake sithi shelele etoreni besilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona ndaba ehamba phambili namuhla. Bekuphume nesinedolo kumkhosi Womhlanga. Abasemphithi Bahlomule ngeinsiza kanti wasemsinga ukhuze yokuhlukunyezwa kwabesibhuda. Ikhansela la kwa25 ngaphansi kwamasipala iTheku KwaZulu-Natal uThemba Mkhize uthi ke nakubalekile ukushintsha indawo avotelwa ngabantu ehlala kuyona ngoba nakho eseyikhansela. Ukhabazela usholo ngesikhathi iziko lezindaba lihambele endaweni ahlala kuyona eimjondolo nalapha eveze khona ukuthi le ndawo iseyigugu kuyena ngenxa yobudlelwana anabo namalungu omphakathi endawo. Bukele ekhaya sika wa25 ngaphansi kwamasipala iTheku la khona sizoba nengxoxo ekhethekile nokhansela wakuyona le ndawo ukhansela uMkhize okhethwe ngo-2021 kodwa okutheni mesekhethiwe wenza ongajwayelekile ekutheni aqhubeke nokuhlala endaweni ebekuyiyona eyimjondolo nanjengoba kuyimanje ingxoxo esinayo sikuyona le ndawo ahleli kuyona. uMkhize uqale ukuhlala ePanthers Hill ngaphansi kaWard 25 ngesikhathi sango-1993 kusakhona noma wakhe. Uthi ujoyine zombusazwe esamncane kakhulu wabasesikhundleni ukusukela kwi-ANC Youth League njengoba kuyimanje engusihlalo wegatsha oholela ekutheni akhethwe abe ukhansela ngo-2021. Uthi ukukhethwa kwakhe akumenzanga wacabanga ukuthi sekuzomela ashintshe indlela aphila ngayo. Yini le ekwenze wena wangafuna ukushintsha impilo nabantu abasondelene nawe? Ngekathi bengikhetha abantu bakhethe bengibona ukuthi I can lead them ngalesi sikhathi. Lokho kwangasho ukuthi mina sengingcono mangihlala iphile nginabo. Bakhetha umuntu abacela ukuthi bamlead. So ukusuka kwami emjondolo sengithi ngiyohlala endaweni engconywana. So sokusho ukuthini kubanikeza siphi isithombe abantu. And remember lento le yokuthi ube ikhansela it's just a term of 5 years. And then nginabangani la nginabantu abayihlobo almost iphantazile angeke lokhuze ngayo iphantazile isinjenge ikhaya idlozi is where everything ayikho into engayazi ngephantazile. Ebuzwa ngomndeni wakhe uthi uNkulunkulu wambusise ngabantwana abayishumi-nanye. Nginaye unkosikazi uhlala khona le wadini uhlala endlini nje engibatholele yona eBetha ngathi abahlala yona khona la ewadini next to iKing George Howell Road. So ngibahlalise khona but ke ngineyingane zo11 njengamanje. So nje wona umuntu soqinile is like abafana aba5 amantombazana awu6. So umuntu strong. So unkosikazi oshade naye? Yes, noma ngashadile almost. Yes, umuntu engikhuluma ngiqedile ngayo but almost she's my wife. Yes. Lo khansela uphila ngokukhubazeka
njengoba ethi walimala ngo-1993 kodwa ukulumala kwakhe akwenzanga ukuthi angabe sakwazi ukwenza umsebenzi womphakathi kanye nokuqhubeka nothando lakhe lezepolitiki. Ukhansela ophila nokukhubazeka ne? Wenza kanjani mangabe uqhubha wena imisebenzi yakhona emphakathini? No, ukulimala ngilimale 1990 if I'm not mistaken. So in most of life yami ngiphile sengaso. So sengijwayele nje, so ayikho indawo ungakwazi ukuyihamba. Ma ukuthi indawo nje umuyibona nje njengapheshe mafuna ngihamba sebeyazi abafuthi laba njengoba ngidebu asabafuthi abanganibambi bayikho konke kumina. Sebeyazi makhamba indawo nembi uyama umunye eza ngibalance ngayo ngiqhubekele phambili ngoba angithanda ukuhamba ngiphethe walking stick wherever I go. So nje uyeza ngibambelele ngase beyazi bayashintsha nje ukuthi othi abambelele la kumina sebeyasathi nestep engihamba ngaso. So yeah, mangase kuthiwa ngiyasuka ngohlala kweindawo ngizobambelela kubani. Amalungu omphakathi asahleli kahle nokhansela Umkhize. Selokhu ngafika la ePhandazili ayikhansela nje umuntu ehlezi sinaye noma kuthiwa nakho okudliwayo okuncane njengenhloko sidlala ukuyidlela sidlela naye akhombisi nje ukuthi ikhansela mafica sihleli naye wayitshela ukuthi nje omunye nje umfowethu esiphila naye akafunanga ukufana namanye amakhansela athi masebona ukuthi seyikhansela bese eyushiya lo mphakathi asuke ehleli nayo. Thina sahleli nayo le ndoda lena noma kusha simemeze eduze sithi ikhansela athi hayi ningangibizi ngekhansela simbize ngomntuke ngoba akafuni simbize ngekhansela ngokuthi uthi manje uyibona ngathi thina sesiyamcwasa kuthina masithi ikhansela. Ngibonge. Sibonga kakhulu umbuyele ekhaya, sathemba ukuthi kwingxoxo bese kuphathelene nokhansela kwa25 kukhulu okwazile ukufunda kakhulukazi ngabanye osopolitiki njengoba into le eyenzakalile kulo wa25 kuyinto engajwayelekile ukuthi siyibone yenzeka. Siyibona impikisho eminingi imphakathi ikhala ngokuthi ukhansela samkhetha kepha akasahlali nathi sakwazi ukubika eduze mangabe kukhona izimfuno zethu noma esidinga ukuthi siyokhalaza kuyena. Kutebogo Sibisi ngiseThekwini. Owesilisa kwesakamthetho ematholeni enyakatho KwaZulu-Natal uThobani Mthetho wakhubazeka emva kokubhukuda olwandle laseRichards Bay ukuthi impilo yakhe kanye nekusasa lakhe kwaphazamiseka kakhulu emva kokulimala kwakhe njengoba esehambe ngesihlalo esinamasondo wheelchair. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uNyambose uzwakalisa okukhulu ukujabula ngakwenzelwe ngumnyango wezempilo ngokumnikelela ngesihlalo esinamasondo emva kuba kahlonzwa ngesikhathi ke kuqhubeka kemidlalo kaSiyabonga Sangweni. Lona uThobani Mthetho wakwesakamthethwa ematholeni owakhubazeka emva kokubhukuda olwandle lwaseRichards Bay eBishi Alcastrand. Kusukela lapho waphaphama esibhedlela kwavela ukuthi usekhubazekile ngeke aphinda kwazi ukuhamba. Ukulimala kwakhe uThobani uthi kwashintsha kakhulu impilo yakhe. Ubesezwakalisa ukujabula okukhulu ngakwenzelwe umnyango wezempilo ngokuthi akwazi ukusizakala ngesihlalo esinamasondo. Ngizizwa nje ngijabule njengamanje, ngizwa futhi nomehluko omkhulu nje kulesi sihlalo engihlele kusona kunalesi engade ngihlala kusona. Ngifuna ukudlulisa ukubonga okukhulu. Ngakade ngomuntu ojwayele ukubhukuda kodwa ngathi ngibhukuda ngolunye usuku ngitshuzela emanzini ngingena ngekhanda nangezandla ngalimala. Ngicabanga ukuthi ngangena nje emanzini ngekhanda nangezandla ngitshuza kwavele ngagcina lapho ngoba ngayigcina lapho nje ngazizwa ngihluleka ngingaphansi kwamanzi ukubhukuda ngaphaphama esibhedlela lapho ngathola khona ke ukuthi kuthiwa ngilimele emqaleni noma ngilimele ethanjeni le-spinal cord. Umthetho wahlonzwa emva kokuqhubeka kumqhudelwano walowo edlala Orlando Pirates uSiyabonga Sangweni. USangweni uncome kakhulu ukusizakala kwaMthethwa waphinde wabonga nomnyango wezempilo ngokusukumela phezulu ukulekelela isimo sikaMthethwa. Kuthe mase kwenzeka isicelo ukuthi kunama games akhona siyacela ukuthi belethe isibhedlela kubantu bayithathela phezulu ngoba bayabona udinga ukuthi abantu bakithi fanele besizakale.
lokho kumina kusho ukukhulu njengoba nje umfowethu lana uThobani Mthethwa ethola usizo ngalolu hlobo kuyangijabulisa kakhulu okusho ukuthi iyabonakala imphumelo yezinto ezenzakalayo emakhaya. Umnyango wezempilo uyachaza ngokwenzeka ukuze bagcine bethole umthetho okhubazekile emva kokulimala eBhukude eBhishi lwaseRichards Bay. Sathi ke uma sifika la asitshena onompilo bakule ndawo ukuthi kunomfowethu othobani Mthethwa owathola ukulimala around 2015 ohlezi ekhaya onokukhubazeka sase sizake la sizombona enye ke izinto esafike sayibona la sabona ukuthi isimo se-wheelchair yakhe sidinga ukunakekelwa athole ezoba in line with condition yakhe ukuze angayithole eqilazekile. Okunye sakubona ukuthi ama-physio services awatholayo awenele ngokwesimo akusona. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwesakamthethwa. Isawundi ngasithebeni Maritzburg United njengoba ingenawo inkundla yokudlala imidlalo yasekhaya kulandela ukuphuma kwayo kwi-Premier Soccer League PSL. Inkundla bebeyisebenzisa sokuyikhaya leqembu le-Royal AM manje njengoba sebenesivumelano nomasipala uMsunduzi. Maritzburg United uthi kuphatha kabi ukuthi uMsunduzi uhluleke ukuyibhekelela ekubeni ke beyiqembu lasekhaya linabalandeli abaningi futhi sebeneminyaka ebalelwe 20 babakhona. Usihlalo weMaritzburg United uFarouk Kadodia uthi bathathe isinqumo sokushaya ibuya bahlanganise iqembu elizolela ukukhuphula izinga labo futhi usho kanje njengoba bephansi phezulu befuna inkundla abazodlala kuyo imidlalo yabo yasekhaya njengoba iHerigwala seyithathwe iRoyal AM. For some strange reason we are paying the price of being relegated. We really believe that both Maritzburg United and the new partner Royal AM with Msunduzi can share the stadium and we can still maintain the kind of football identity in Pietermaritzburg. uKadodia uthi abakabi nayo inkundla kuze kube imanje. We were deprived the opportunity of booking the stadium whenever our matches were coming up. The PSL needed confirmation of venues. We couldn't get that in writing. And right till to date, there is only talks that they are preparing Northdale. I had meetings with Msunduzi and I had the PSL to inspect the pitch at Northdale. Unfortunately, the Northdale has got a lot of repairs to be done. The PSL estimates that work to take a minimum of 6 months to a year at a cost of over 10 million rand. Laba babona engathi uMsunduzi ubalahlile kanti abazimisele ngokudlala ngaphandle kwedolobha. Msunduzi are literally kicking us out because they're not helping us to find a solution to the problem, and notwithstanding the fact that Maritzburg has a huge number of supporters. If we relocate, you could understand, you can't have a Maritzburg United playing in Durban. Isikhulu esiphezulu kumasipala uMsunduzi uLulamile Mapholoba uthi iqembu eliseqhulwini iRoyal AM kanti uthi zikhona izinhlelo zokuthi iMaritzburg United ingaphumi ngaphandle kwedolobha. I-first prize kuleya nkundla sinikeza i-team ekwi-PSL njengoba over 20 years besiyinikile iMaritzburg. Uyabona leyo besiyinikile iMaritzburg over 20 years isebenzisa kungekho inkinga. Yabona manje sesenziwa sithwala idombolo lokuthi manje hayi Maritzburg relegate kuyinto yonke njalo. Yini kufanele kube njalo msasa? Kuba bona bakaze bayishele namuntu. Abakaze bayishele namuntu. For so many years abakaze ngikhumbula ngesinye isikhathi la kusadlala iReal Kings. Uyabona they protested heavily. Uyabona leyo nto. So ngizama ukuthi umsakazi ababe fair senza yonke imizamo umsakazi ukuthi sibasize bathole inkundla erajowa ngisho kwesibheka iBootben sibheka iNorthdale. uMapholoba uthi bazobheka amabhuku abo ezimali baphinde banxuse uhulumeni wesifundazwe ungenelele ekulungiseni kwenkundla yaseNorthdale. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siphinde sithi shelele itolo nenabesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Bekuphume nesinedolo kumkhosi Womhlanga. Abasempithi Bahlomule ngeinsiza kanti owasemsinga ukhuze yokuhlukunyezwa kwabesibhuda. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18.77 cents uma liqhathaniswa nedola laseMelika bengu 20.79 cents kupondo waseBrithani libe ngu 20.37 cents uma liqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,943.17 cents ounce ukuthi intengo yelo ngahluziwe ime $86.83 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abe-Comrades Marathon Association CMA ngamafupi sebeqinisekisile ukuthi umjaho wangonyaka ozayo ngumenyukela oyophelela ke eMgungundlovu usuka eThekwini kwelekaBanana bese kudluleka iminyaka emibili ungagijinywa umenyukela kwazi sekugcine ke ngo-2019 ngaphambi kokubheduka kokhuvethe ukuba kuyoqedelwa eMgungundlovu. Umjaho ubangakhona ngonyaka u-2020 nangonyaka u-2021 ngenxa yalobelu ubhedukane. Ubuye ngo-2022 wehlela ke ngokunjalo nangonyaka u-2023. Esitatimendeni ke sithunyelwe yi-CMA kuqinisekisiwe ukuthi umjaho wangonyaka ozayo i-Comrades Marathon uzokuba ngomhla ziyisishiyagalolunye kuNhlangulana nokuyobeke kuwusuku lwangesonto. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kokosha nesemabedlana kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithi khulu.